Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV Group nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuze Dlangamandla Zulu. Le show ngiyanamukela kuyona sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivashela usisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi namhlanje ayibeke obala yazeke. Sawubona. Yebo sisi. Kunjani? Ngiyaphila sisi unjani? Ngiright nami. Ngesimanga sokuthi uyafihlwa ke ebusweni, I'm not allowed ukuthi ngikubuze igama nesibongo. But ngingadinga ukwazi ukuthi ukhulele kuphi nendawo and beyinjani impilo yakho usakhula. Okay, mina ngikhulele eMnambithi, endaweni yaseMnambithi, ngikhuliswa ugogwami. Okay. Ugogwami sekashiya. Oh, kasala nosisi wami omdala. Oh, kunami. Ama parents umama nobaba Bahamba vele nje ngisesemncane mina angibazi. Oh, okay. Nice. So isinjani isandla sesisi wakho omdala and ukushiya kangana neminyaka? Usisi wami omdala ungishiya nga5 years. Okay. So yena besebenza nje emphakathini. Okay. Mina ngikhule ngiyintombazane ethanda izinto nje, ngithanda izinto ezisheshayo. But impilo ade ngiphilisa usisi wami bengangifikisi kule level le ade ngiyifisa. Obuyifuna. Ebengifuna. Okay. Kanti usisi wakho bekuphilisa kanjani? Bekunzima cause imisebenzi ade isebenza binga afford ukuthi okay. Kodwa kona benilala ndlile. Besilala ndlile kona. Mina nje babe sengishilo nje ukuthi bengumuntu othanda izinto yabo, bengakhona ukuthi angithengele lento engiyifunayo ngaleso sikhathi. Okay. So ekuhambeni kwesikhathi ke ngakhula ngamdala ngafunda angiqedanga esikoleni. High school? High school ngagcina ka grade 11. Okay. Ngenxa yezimo ezithile ngeke ngidalule. Ngahamba ngayofuna umsebenzi. Ekufune kwami umsebenzi ngafika eThekwini, ngahlangana nabangani bami. Abangani bami abakile level lengiyifunayo vele. Ngiyifunayo vele le level. So bona abangani bami bengazi ukuthi basebenza umsebenzi imoni futhi bengababuzi. Bengithanda nje impilo ade bayiphila. One day sahamba nabo, sayophuza nabo. Mesifike siphuza laphane bangitshela ukuthi bona basebenza umsebenzi kanjani. Bathini? Bangitshela ukuthi basebenza umsebenzi ukuthi bona badayise umzimba. Badayisa umzimba. Okay. Yo, ngaqale ngayisaba ukuyenza lento le, ngabuye ngasithatha lesinqumo sokuthi ngiyenze because umsebenzi bengawutholi. Bekuthi mengifaka ama-CV kuthiwa kufunakala abantu abano-matric, so benganawo mina no-matric and ngiyabona nosisi wami emakhaya udonsa kanzima. Kunzima. So ngacabanga ukuthi vele lempilo le esheshayo ngiyayifuna because ngifuna nokuyosiza ekhaya. Okay. Ngaqale ngadayisa umzimba, ekudayiseni kwami umzimba ibhosa yami yangitshela ukuthi ngenza kahle, so izongikhuphulela isikhundla. Imake mawufika lana ekudayiseni umzimba ukuvele iso la mama alisekho vele o uzoqalisa nje yonke into la ekuthengiseni ngomzimba? Iso la mama lalisekhona. Uqala lo msebenzi yo. Okay. Lalisekhona iso la mama cause bengihlala ekhaya ngivalelekile, so ngithe ngifike edolobheni then boom. Wow. So ngoba thina indlu emnyama asifani namangisi. Amangisi sengithole kaningi ukuthi bona bayilandelela indaba ye virginity, abanankinga nje. Into nje abangayibekile emqondweni kakhulu ukudlula indlu emnyama thina. So noma ngabe kuthiwa abazali bese bengekho emhlabeni, but lo okukhulisile obekubhekile kuke kufanele at least ke adle ahlafune noma uchephisi ngevirginity yakho. So ube uthi wena inkomo kaMama izokhokheleka kanjani ubani kumuntu uqala umsebenzi kanje? Inkinga ke angizange ngize ngicabange lokho because ngase nginezinto eziningi emqondweni ukuthi mengiyithatha lento ngizophila lempilo engiyifunayo vele kade ngifisa. Nasekhaya usisi wami kuzoba right again. Uke wamchazela yena usisi wakho? Angikaze ngimchazele, ngifuna ukuzoconfessa kuyena because akayazi lempilo engiyiphilayo, wazi ukuthi yena ngiyasebenza. Yo, so now usuke endlini eMnambithi ekhaya kusisi wakho uchaza ukuthi uyahamba uyosebenza kuphi noma uye wamshiya ngokuthi azi ukuthi uyosebenza kuphela, akazi ukuthi uzowenza umsebenzi imuni kuphi nendawo uofanini zonke lezo zinto lezo uye wamchazela ukuthi na usuke endlini? Ngamchazela ukuthi ngiyofuna umsebenzi. Okay.
kanti ngizohlangana nabangani bami ke bangitshele ukuthi benza umsebenzi kanjani bona. Because ngangibabona ko WhatsApp baposta babahle ngivele ngiyibone nje mina ngathi angilutho. Yeah, ngicela uqhubeke nendaba kwase kwenzakalani usuyaqala kumsebenzi manje uyayithola imali noma uyitholi noma kwenzakalani? Imali ngangiyithola. Ngilokho nje ngiphila lempilo le ekade ngifuna. Ibhosa yami yathi izongikhuphela isikhundla. Mengibuza ukuthi izongikhuphela kanjani isikhundla yathi sekumele ngithola amanye amantombazane. Ngitholela amanye amantombazane. Oh, okay. So wena ubungayisebenzi ngalendlela ukuthi mawuthengisa ukhokhela wena bekhokhela ibhosi yakho. Bekhokhela ibhosa yami. Hayi mina. Ngomzimba wakho. Ngomzimba wami. Yo. Okay, ngicela uqhubeke nendaba. Yakhuphulela isikhundla. Yangikhuphulela isikhundla so bengifike ngithola amantombazane ngihambe nawo siyophuza nawo because uyena ade nginikeza imali ukuthi ngibathengele utshwala ngibaphuzise. Okay. Bese ke ngibafakela something kwi-drinks sabo bese bayaphuza. What is something? Ngeke ngidaluleke lokho ukuthi okay yokwenza leyo nto le badrageka nje balale ngitshela ibhosa yami ukuthi hayi seku right sebalele afike ibhosa yami bathatha ngetruck abavalele truck nahambe nabo. Inkinga yaba sekutheni ngifonela umngani wami omakhelwane wami emakhaya. Okay. Athi ufuna umsebenzi. Ngimtshela ngithi hayi khona la engizokuzamela khona. Akeze. Afike kumina uSineya. Okay. Nijwayelana kangakanani nisasemnambithi? Besikhula ndawonye sinoSineya. Okay. Sifunda ndawonye nje yonke into nje. So ukuthembile nje. Ungithembile. Uyalazi ikhaya lakho, uyazi ikhaya lami nje siyazana nje because sikhule ndawonye. Yena unawo ama-parents? Yena unawo ama-parents. Okay. So watshela umama wakhe ukuthi vele nomama wakhe angaba na story because uyangazi vele. Weza ke eThekwini mefika la eThekwini ngiqale ngimspoil eqala ngingamtshela ukuthi umsebenzi engwenzayo kanjani. Angibuza ukuthi hawu manje bazongiqasha nini emsebenzini wakho ngizoqala nokusebenza because vele uthe isikhala sikona ngithi mina hayi khuleka uzozwa ngami wena. Vele mina la ula uSineya ulala endlini yakho? Ulala endlini yami ngimenzela yonke into ngiyamthengela ukudla nje ngiyamthengela nengubo zokugqoka right nje. So wena mawuphuma uyosebenza umshiya la khona la endlini? Ngimshiya la endlini. Yo, okay. And then emva kwalokho ke ngitshela ibhosa yami ukuthi hayi se right uSineya ukhona. Ibhosa yami ithi angize naye. Okay. Ngize naye uSineya ngifike ngimdakizwe lapha eklabhini ngimtshele ngithi mfethu mina ngiphila impilo kanje. Athi uSineya siqale sixazisane sinoSineya. Athina angiyakwazi ukuyiphila lempilo engiphilayo. Ngithi mina lalela ngoba sengikutshelile ngemfihlo yami ukuthi ngenzani. Uzowenza lo msebenzi and ngeke uzusho kini. uSineya unayo ingane? uSineya unayo ingane emakhaya. Ushiye ekhaya? Ushiye ekhaya ingane. Okay. Ngimtshele ngithi mina cabangela ingane yakhe nabazali bakhe uzoba sotha nje ngayo yonke into abazali bayidingayo imali abayidingayo abazali kanye nengane yawo. uSineya aqala anqaba agcina esevumile. Ngimfakele something naye ngibiza ibhosa yami ngimtshela ukuthi ibhosa yami seka right uSineya bahambe naye. Inkinga yaba sekutheni ifoni yaSineya yasala kumina. Oh, okay. And mase bahambile angikhoni ukuthi ngixhumane nabo. Ubhosa yami imake kanti basuke beyapi? Ubhosa ubenzisana mase bevukile ukuthi wena ubadragile? Ngisola ukuthi uyabadraga naye ukuthi baqhubeke bathengise ngomzimba. Oh, okay. But awukazi uzofika uyobabona labantombazana? Ngize ngifike nje mina ngishaye umsebenzi wami ahambe nabo uboss. Kube kwangathi angibaboni nje. Mhlambe ngabe uboss ukunikeza imali ngekhanda lomuntu osukumtholile? Ikhanda lomuntu lo 9K. Okay. uSineya ke wahamba ifoni yakhe wayishiya kumina. Abazali bakhe mebafona batshela ukuthi bakhuluma noSineya kanti bakhuluma nami mina ngazenza uSineya kubazali bakhe. Mebafuna into bayangifonela ngikhulume mina ngibafakela imali kanye nengane yakhe. Inkinga sisekutheni sebafuna ukuthi uSineya abuye ekhaya because kade ahamba uSineya. Okay. And sekunzima kumina angisazi sengizokwenza njalo. Because nosisi wami akayazi lempilo engiphilayo nabo abazali baSineya abazi ukuthi kwenzakalani kuSineya. Manje ufuna ukuconfessa? Ngifuna ukuconfessa kusisi wami.
khona azokwazi ukuthi angikhulumele mhlambe nabantu bakhabo Sine ukuthi uSine wafika la eThekwini wenza ini ngamenzisa ini because mina ngamfaka kulento ngiyavuma mina ngamfaka manje uzimisele ngokuthi bazi abantu bakubo kaSine sengimisele ngokuthi bazi because sengikhathele angisazi ukuthi sengizokwenza njani manje sekubizathu ukuthi ungaqala umbheke wena uSine kuyima uyoconfess uconfess vele ngomuntu osubona ukuthi nanga usungakwazi ukumphindisela ekhaya inkinga isekutheni uboss savumelana noboss ukuthi umuntu masemthathile angimbangeli itori and uboss wami uyingozi nami kwasanami ngiyamsaba okay so njengoba ufuna ukuconfessa if umndeni kaSine uyashubisa ngalendlela ukuthi uzufake enkingeni wena noboss ke befuna ingane yakwabo umntwana wabo inkinga ngingathanda ukuthi kuze namaphoyisa because ngizokwazi ukuthi nami ngivikeleke wena ngabe usuyimisele ngokuyeka lo msebenzi lo mina sengiyimisele ngokuyeka because sengikhathele nami because sebaningi abantu engibabulalela makusasabo ngenxa yalento mhlambe ngabe umuntu obefona efoneni kaSine umndeni kuphela noma mhlambe neboyfriend yakhe hayi iboyfriend yakhe bese bahlukana vele nobaba umntana wakhe okay should be single besengile nafika asike sizama ukumthola sisiwakho yena usisiwakho ke akazohlanya ikhanda momtshela izinto eso akasumuntu onolaka unolaka yena but sengikhathele ngizozama ukum-understandisa ngiyathemba ukuthi uzogcina understandile wagcina nini konake ukugoduka nje ke uyobona nje ekhaya awu goduka ngisagoduki methi buya uzokhona ukubuya mase ngibuye ekhaya hayi ngingabuya ekhaya okay inkinga sengiyasaba asimthindi mhlawumbe usisi wakho uzokusiza Sisi? Kunjani? Yebo. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza la ngamandla eZulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo, sinakhona. Alright, nginosisi wakho omncane la e-studio usucela ukukhulumisana nawe. Ngicela nje umuphi isikhathi umlalele. Alright. Ngicela umambene. Sawubona sisi wami. Ngiyaphila sisamo njani? Ngiyaphila bese kuchazekile usisi ukuthi ukhuluma noba Ya, bese ngichazelile ngiyaxoxa uthini nje sengaze kulethe lapho. Sisi wami ngicela ukuzoconfessa kuwena. Confessa, okay. Ngiyazi ukuthi lento engizoyisho kuwena ayikho lula but ngicela ukuthi wehlise umoya kuko konke into engizokutshela yona. Ayizokhuluma siswami isaba yini inkinga? Sesami la inkinga ekhona njengoba bengikuthumelela imali wazi ukuthi ngiyasebenza angisebenzi. Wenzani kanti? Uyithatha phi imali engaka siswami? Ngidayisa abantu besifazane ngomzimba. Hayi bosiswami. Isiyadlala. Cha siswami angidlali iqiniso leli engikutshela wena. Hayi siswami ngicela ukuthi uyadlala. Uyamkhumbula uSine lo ngamthatha emakhaya ngithi ngizomtholela umsebenzi. Lenisebenza naye ngalapho. Nengadayisa ngayo ngomzimba. Inkinga angimazi noma uyaphila noma akaphili lapha khona. Manje ngithi angizoconfessa kuwena because abazali bakhe bayamfuna uSine manje angazi ukuthi ngizokwenza kanjani. Imaka awungiqalele phansi indaba uthi uthaka manje noma uyaphila kanti udlaphi? Khona iboss yami engisebenzelayo. Ngicela ukuthi ngicela ngitholele amantombazane amanye ngiwadayisise ngomzimba. Mina izongiholela imali ephezulu. Because nami uqala kwami ukusebenza sisiwami ngaqala ngadayisa ngomzimba. So wathi uzongikhuphula isikhundla nemali.
angithola amantombazane. Uthola ukuthi thina la ekhaya sazi ukuthi uyasebenza kanti wena wenzela imihlangano yakho lapho. Imisebenzi Ingakho nje singasabuyi la ekhaya wena. imisebenzi bengawutholi sisi wami ngoba uyazi ukuthi angiqedanga esikoleni so imisebenzi bekuthiwa Uma bawutholi umsebenzi bongabuyi ingane ekhaya ngoba phela besilala sidilile ekhaya bengikwazi amatoho mina. inkinga benginganeli sisi. Bengikanje inkinga bekunjani? Benginganeliseki. Into bezakwanelisa sine ukuhlala nje laphanelisi lapho. Inkinga yini ngifuna impilo yobukhazikhazi. Ingakho-ke sengikhethe ukuthi ngiyiyeke le Manje mpilo engiphila. uzoyiphini-ke le ndaba le ngoba phela manje inkinga le. Mina Manje mina le ngane zakhe ezila ekhaya uthi ziyambona nini wazi nje songasabuyi nje. mina sisi wami inkinga into engiyifunayo kuwena ngicela ukuthi ungihlalise nomndeni wasine phansi ngiwuchazisele because mina ngiyasaba kwasanami nibe kube khona namaphoyisa ngizokwazi ukuthi uyazi ukuthi uzoboshwa lento le bese mina ngigadele ingane zakho futhi sobe sithatha imali yokuzondla nje ngingasebenzi nje ngizibambela amatoho. inkinga lento iyangidla ingakho ngidecide ukuthi izono zami engizenzile angiyilokhu nje angijezeli because angisazi Wayenza inkinga yezwa hayibo yazi angazi nokuthi ngithini. angisayithandi nami le mpilo engiphilayo sisi wami. Kaze wawiqalelani? Ukuthanda izinto nabangani bangiheha so ngabona ukuthi-ke angenze imali esheshayo because vele ngangingasebenzi angikaze ngasebenza empilweni yami bengidayisa ngomzimba. Hey angiyazi izinto engizoyithini mina le angifuni ukuqamba namanzi wami angazi izinto engizoyithini wena uvela ubuye lapho lo khona ubuye nje sizoyikhuluma nawe le ndaba le. Ngoba ngeke ngikwazi phela ukuvele ngisho indaba nje ucansi bazongikholwa yini kasine. Oh okay hayi akunankinga. Uyazi le ndaba le kucayi kanjani? Kona ibucayi kodwa ayikho into engizoyenza ngoba sengikhathele ukuphila nami le mpilo yamanga. Hayi cha buya nje lapho buya sizoyikhuluma nawe uvalele uma uvalele. Okay sisi wami ngiyabonga. Alright hayi ngibona ngawo soshikayo. Siyabonga kakhulu sisi ngesikhathi sakho. Alright. Uzobuya lapha ekhaya kungekudala. Alright. Okay. Awusho ungifihlelelani ukuthi kanti uneyingane ekhaya cause ngithe ngikubuza wathi i-virginity yakho wena waqala ukuyiqaqa sewenza lo msebenzi why ufihlile ukuthi unabantwana ngante ekhaya ngoba nangu sisi wakho kade esho manje. Hayi Okay hayi kulungile ke kodwa ngoba nakho usukhulumile uzizwa kanjani? sengasho ukuthi nasebusuku sengingalaleka. Usukhululekile. Sengikhululekile because bengingazi ukuthi ngizoqala ngaphi. Nje usisi wakho evutha so usazokhona ukugoduka. Kona kuyangiphoqa ngoba vele siyasazi istory. Okay. Into ade ngisaba ukuthi bengasazi istory. So manje usukulungele ukuthi ubhekane nomndeni wakasine. Sengikulungile. Yo. Mhlambe ilupho usizo oludingayo kakhulu ke okudlula ukuthi ufikile la saxhumanisa nosisi wakho. Yikupho okay ngikuzwile mawuthi udinga namaphoyisa ukuze uzozithola uphephile kwiboss yakho. Mhlambe ngabe ilupho olunye usizo oludinga kakhulu kulesi story nje uzele like namhlanje. Usizo engilidingayo ukuthi ngicela ukuthi nanibe khona because lento ngifuna ukisho nje public. Okay. Now I don't think kuzoba inkinga engako leyo singahamba nawe ngaleyo date leyo sofisa ukuthi ugodwe ngayo namaphoyisa ke. But aside lase Khabosne mabathi bona badinga ingane yabo ngizobe what if akasaphili cause ngike ngizwe mabachaza ukuthi kulomsebenzi lo kuyafiwa ngisho kufiwa. Ngiyokwamukela konke abazokwenza because ngiyalibona iphutha lami nami. Asithembeni kodwa ukuthi usaphila yini la ikhona usine. Ngithemba kanjalo nami ibhosa yami ezobe siyi.
kwazi ukuthi isho ukuthi usaphila noma akasekho, because nayo ngiyimisela ukuthi ngiyiveze phambi komndeni waSineya. Kodwa dadewethu-ke abenza wona lo msebenzi ocishe ufane nowakho wokuthengisa ngabanye abantwana, kakhulukazi abantu besifazane. Ungafisa ukuthini kubona abasazikutsile abangakafisi ukuphumela obala ngokuthi benza sona lesi sipani lesi, but asebefisa ukuthi okungcono ngabe kuthiwa seyitholakele lezi ngane bese bebadayisa ngazo? Into engayisho ukuthi bangayithathi impilo ezakalula, and bangafaki abantu abasondelene nabo enkingeni, because lento le iyalimaza. Umntwana wakho intombazane noma umfana? Umntwana womfana. Umfana. Okay. Yo. Mhlambe ngabe uyoyimboza kanjani lesi story lesi kuyena naye ekhula, because ngiyazi bayoyiputshuza le ndaba kuyena ukuthi uma ubenza imali kanje. So uyoyigqiba kanjani kuyena leyo ndaba leyo? Kuzoba nzima kodwa ngizomenza ukuthi understand, because ngizomtshela ukuthi ngangifuna ukuphilisa yena. Because ubabakhe vele azangamkhulisa, wayengangisizi ngalutho. So ngizomtshela ukuthi ngangizama ukuthi ngikhulise yena ukuze abe right, angafani nami. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe step sokuqala sokuthi ungivakashele uphumele obala. Mhlawumbe-ke uzokuzama ukukhululeka nanoma ngabe kuthiwa akakapheleli konke osafisa ukwenza, ukuthi ubuyele ekhaya wazise umndeni kaSineya. Ngikufisela inhlanhla nje mawusaya khona noSineya atholakala esaphila. Ngiyabonga kakhulu usungivakashela. Bonga mina sesona. Yo, mbuke lapha ekhaya kwazi kwanzima wemalo. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare nanama video esanda kwakhipha kule malanga lawa adlulile eBlack Life Traditional Pharmacy. Ngiyacela ukuthi nayo niyibuke nizochazeleka ngayo yonke into umuntu omnyama mesaphila nje emhlabeni ayidingayo nizoyithola. Lezo number enikezwe zona lapho ningazifonela, angazi noma ikhona email address, but ke yeah, ubalekile kwamanje kusase yinamba lezi enikezwe zona escreenini. So ukhona uKing Sichaka uyayichaza lento kabanzi ngepharmacy, noMamelo noNhlanhla kaZondi uyachaza ngakho. Ngicela menithola isikhathi nihambe nibukele leyo video nazi kabanzi ukuthi yini ekhona kwi Black Life Traditional Pharmacy. Ngiyathanda kakhulu. Bye.